ungithintathinta malume la. Hey, wemshanami. Ungithintathinta malume la. Wemshanami. Wentombazane endini. Ngicela uvale le nhlansi zomlilo ezilo. Ukhuluma kanjani nami? Yini lo Malume ikhuluma? yalazi iqiniso malume. Wemshanami. Malume. Ngisho Uyalazi nonyoko iqiniso, mshanami malume. wazi wangena la phansi. Engakhulumi la ukhuluma ngigqolozele emehlweni. Sorry baba. Ngimdala. Yindaba sasingahlali phansi na wemshanami ungazongicasula. Uzomlalela kodwa manje ukhuluma, manje uphawula. Asayenze wentombazane ndina ngifuna ukuqophisana nawe. Nginenhliziyo embi mina ngadli ihlunguze selesena ungazongicasula yeso. Ey bafana. Bese wena uyangicasula ntombazane ungasho ukuthi ngivele ngisacaze yonke lento ngaphambi kwami. Ayikho into ozoyisaca Wemshanami. Malume. Cela ukwamukela mbukelo Black Life TV. Sisehlelweni lapho sithi khona Bhodle bezothola usizo. Khumbula-ke mina igama lami ngu-Olwethu Ngwakacela. So njengamanje ngicela samukela umama okanye nathi la othi ufuna ukusebenzisa lona leli thuba leli. Mawuthi khona ubhizi ngakho ngicela uhlale phansi sizwe indaba ekuqaleni sikwazi ukuthi sisolve nayo ngokuthi ushiye comment lapho. Sabona ma unjani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami mawambe. Sacela ukuthi usiphe igama lakho nesibongo sakho nokuthi mhlawumbe ukhulelephi ukhule kanjani ongakwazi nje umuntu akwazi ukuthi lo muntu wasendaweni ukuthi. Igama lami nguSindi. Isibongo ngwami Thimkhulu. Ngisuka le eHigh Flats. Isigodini saseSunface eMqanqala. Ngakhulela khona. Ngifunda eMpola. Ngasuka eMpola ngaye endlela enhle secondary. Oh, alright. Yeah. Uma wehlala nobani egcekeni nje ngalezo zikhathi zokukhula. Ngalezo zikhathi ngangihlala nomalume, nogogo, nomkhulu, nabafana basekhaya kuyimina ngedwa intombazane ebafaneni. Awu bakithi. Alright mawami no. Kuyajabulisa kakhulu ukuthi sizwe lokho. Mhlasimpe mangangineza ithuba nje lokuthi indaba uyiqala ekuqaleni usibhalelile yebo kodwa besacela ukuthi sizwe emlomeni wakho ngoba nje ubhalele kulolu hlelo lolu ufisa ukuyikhipha lento le ulokuyikhipha kuye kube ngcono kumuntu umelo kuyiphinda into emidlayo ngaphakathi uthola ukulapheka ngandlela thize yabo. So ngicela ukuthi ke usebenzele lithuba leli ukuthi indaba yakho oze ngayi uyiqala ekuqaleni usilandise ukuze mase kunikeza izaluleko kuba ukuthi sinayo yonke into engakulekelela noma siyazi yonke into eyinkinga. Ngoba ngize la ku Black Life TV ngizobhodla ngento eyayingihlukumeza ekukhuleni kwami ngisayingana. I think ngangifunda uStandard 2 ngaleso sikhathi. Kunokuthi ekhaya sizalwa nabafana bodwa kuyimina ngedwa intombazane. Ekukhuleni kwami bengisi njalo bengibuye esikoleni ngifike ekhaya ngifike khona umalume. Ngaleso sikhathi ngangiseqala ukuhlosa amabele ngingazi nami ukuthi yini lento le ela kumina. Umalume lokho engibiza ethi mshana woza la ngiye kumalume njengenjwayelo. Bengifika kumalume angibuza athi mshana yini le. Ngisi mina malume yini leyo? Ebuzani. Athi mshana yini le? Ngisi malume yini leyo? Athi ngisho le ngikhale. Ngithi hayi malume angiyazi ukuthi yini. Hayi aphinde nangakusasa umalume. Bengibuye esikoleni kuyimina ngibuya early ngoba abanye badala kunami. Babuya late. Ngifika ugogo akekho uye ensimini la kuyoshumayela khona ngevangeli shuthi ekhaya umuzi nje wamakholwa kahle kahle. Oh okay. Bengifika ugogo akekho uyoshumayela ensimini. Ebe mina ngithi insimi yokulima ke kanti. Hayi uJehova is a witness ufakazi baka Jehova. Oh okay. Bengifika ugogo akekho kukhona umalume ke naye ushuthi wayeseqala ukukhula ngaleso sikhathi. Mina I think ngangina 9 years or 10 years. Elokho engidlalisa umalume ngidlalisa ibele leli. Ibele kodwa lathi saqala ngaleso sikhathi ngingakuboni ukuthi ibele. Mshana yini le? Angigcine ngize ngikhale ngithi hayi malume. Ngicela ungangenzi kanje. Athi hayi mshana lento phela phansi kwezobabili ungatsheli ngisho yedwa. Ukube khona lento othi ngizothula nalento ukuze kube yiningi. Ngiqhubeke ngikhule. Ngibuyele ngize eThekwini. Bengifika la eThekwini ngifunda esikoleni sakoNtuzuma. Bengifika esikoleni sakoNtuzuma hayi nomalume futhi nangu la eThekwini abhizi futhi asho lento. Mshana nami yini le? Namanje nisaba nobabili.
Sisathi sobabili ugogo uyensimini ugogo. Eish. Njalo ugogo Monday to Sunday uyensimini. Sisobabili nogogo nabo ufowethu abakabuya esikoleni abadala kunami. Ngoba bengibuya esikoleni ngiwashele amasokisi nevest athi umalume hayi ngakwasha. Shana nami ngizokwenzela. Kanti lokho engibotobotoza amabele. So ngoba ngize la sengithi angibhodle lento ngoba ingiphathe kabi. Uthi sengimdala manje angisakhona ukuthi ngibe nomuntu wesilisa cause umalume indlela waye-exa ngayo wayefuna ukuganga ngami. Ngagcina impilo yami ke siphile lokuphile ukuthi ngibe umfana kodwa ngibe ngiyintombazane. Wakhula uyithom. Ngakhula ngiyi-tomboy ekuqaleni ukukhula nje kwami. Umalume that day engibotoza la amabele ngambuza ukuthi yenzelani wathi ngingatsheli umuntu. Ngasula ngangayitshela umuntu indaba until ngaze ngaba mdala. Wabona ukuthi Ngabona ukuthi shuthi umalume ayofuna ukuganga kumina noba ngithinta amabele. wayigcina ukuthinta amabele kuphela. Wayegcina ngithinta amabele umalume. Ngoba uyefika namaswidi afike nama-chips athi mshana woza la ngiye ngokusaba ngithe sengiya ngokusaba kanti wayesezama ungithinta amathanga. Umalume washo ukuthi nami ngaleso sikhathi I was 9 years old ngingazi lutho ngahlala nalento until ngaze ngaba mdala. Ukukhula kwami ngakhula ke sengithola ukuthi nami sengathi ngathandana nenye intombazane ngingakhona ukuthi ngaba nomuntu wesilisa ngoba ngangisaba umalume wayethi yini le. So ngasaba lapho ukuthi yini le umalume wathi yini le wayichaza ukuthini bethi yini le. Ngasaba lapho ukubehave kube umuntu wesifazane. Ncese mawami namanje usazizwa uthanda abantu besifazane Namanje. Okay. Namanje ngoba sengiyenga kukhona nje oselamuntu bekangizwana naye wesilisa noma wesifazane. Owesifazane bekuyintombazane. Ngamtholayo nami ngihamba sihamba nomunye umama wamakhelwane ngayitshela ukuthi ngishelwa umuntu wesilisa bengithi ngiyabona umuntu esengifonela ayibo intombazane nje lena kanjani. Kanjani. So awukazi nje wambatha nomuntu wesilisa. Ngiyambonga umuntu wesilisa kakhulu. Angimhale nje empilweni yami. Ngiyephi lapha emantombazaneni kakhulu kabi. Okay, ngiyabonga kakhulu ukuthi ungazise lokho. Ngiyabonga ukuthi ungithembe ukuthi ungakwazi ukuthi ulikhulume nami lolu daba lolu. Kuyisiqalo ke manje sokuthi mhlambe uphole uzizwe ulapheka nawe ngaphakathi. Lolu hlelo siyakwazi ukuthi simthole umuntu owakwenza okubi noma umuntu osukufisa ukubhodla kuyena. Ungakuthokozela mhlawumbe ukuthi umalume afike ahlale nathi la kube uyena okhuluma naye kube uyena omtshelayo. Yebo ngajabula kakhulu. Alright. Mhlawumbe mangathola uxolo lakhe nokuyisola kwakhe mhlawumbe ngandlela thize ungazizwa ulapheka noma ungazizwa ungcono. Kona kuthiwa uma bomxolela umuntu ngokukaNkulunkulu ungamxolela yena useyokhuluma noNkulunkulu wakhe kuzo zonke izinto azenzayo. So ngingamxolela sengamxolela kodwa sekuwukusho ukuthi angiyikhiphe lento le ngoba nokuyicabanga. Nginokuyicabanga bengibona abanye abantu bekhuluma njengoba ngikhuluma bethi bake baba nenkinga yokubanjwa omalume. So nami sengithi angize ngizoyikhulumela ngizocela usizo la ngizobhodla. Okay mama usendaweni right ngithembisa ukuthi uzophuma la mhlasimpe usukubhodle konke noma ngabe khona okunye sakuvalelile nje ubusakhuluma nami kuphela ngoba uzobe usumbona umalume ngikholwa ukuthi uzophuma usungcono kakhulu. Isigaba sokuqala nje sokuthi uthembe umuntu ukwazi ukukhuluma naye ngento ongakwazanga ukuyikhuluma usamncane yakhula yakulimaza umqondo wazi wagcina usuzizwa ngendlela ethize mhlambe wazogcina uthatha inqumo ezithize. Ngikuthembisa ukuthi uzokwazi ukuthi ukhulume naye ngicela naye ungamsabi yabo le ndawo kuyona usafe. Okay. Naye nje ungamsabi mase khona la ukhulume naye. Yabo? Sibonga kakhulu mawami. Mbukele ekhaya sizothi qunga seyitolo uma sesibuya sizobuya sekhona umalume akhulume naye uma amvezele umonakala wenza empilweni yakhe. Mase sibuya itolo nje wena ungayindawo. Buka le edi le mase sibuya uzobe usahleli nami sisaqhubela lona lolu hlelo lo lesisiqalile nawe. Ngiyabonga kakhulu. Bathangale themba lambazangira yilento ngekayona. Bathangale themba lambazangira yilento ngekayona.
mbukelo Black Life TV isakulona uhlelo lakho lapho sithi khona bhodla bese uthola usizo. Kodwa ngicela ukugcizelela kancane kwi-ad laphaya le kadivela njengamanje. Yebo ngiyazi uyayibuza ukuthi kuyiqiniso yebo sinaso isitolo laphaya eThekwini eshop number 87 Queen Street i-Black Life Printing Shop. Laphaya ukwazi ukuyiprintela noma ngabe yini oyidingayo noma ngabe inkulu kangana noma ngabe ingangebhena ungaya laphaya ufike ukhulume nabo batshela ukuthi udingani bazokwenzela lento oyifunayo njengoba injalo. Ufuna ukuprinta ama-jackets ikipa ufuna ukuyiqalela ibrand yakho musukusaba qina isibindi ushone khona laphaya uyiqalela ibhizinisi lakho mhlawumbe lingashintsha impilo yakho asazi ukuthi ufuna ukuprinta izithakazelo zakho ngabe ufuna ukuprinta i-trailer abasemzini shona khona laphaya uzosizakala. Cela siphinde sibuyele kohlelweni njengamanje sesinayo umalume ozobhodla la kudadewethu. Cela ke simnikeze ithuba ke udadewethu ukuthi abhodle kumalume kodwa ngaphambi kokuthi senze lokho cela samukele umalume. Malume ninjani? Sothi saphila ndoda. Siyaphila bakithi. Sacela ungiphe igama lakho nesibongo sakho mhlawumbe. Igama lami nguDumisani nguMaphumulo. Ngisukale emzinto kaDumisa eNcazo. Okay. Sibonga kakhulu ukuthi sikuzwe lokho. Ngabe uyamazi udadewethu lohleli lapha? Yebo ngiyamazi umshana. Alright, no siyabonga kakhulu. Mshana, nangu malume. Njengoba ke bengishilo siswami, cela uqale ekuqaleni kungabi khona into sabukisho. Malume ngikulethe la ka Black Live ngizobhodla izinto ozenza kumina ngisakhula ngisayingane malume. Ungithintathinta malume la. Hey, wemshanami. Wemshanami. Wentombazane endini. Ngicela uvale le nhlansi zomlilo le ezilo. Ukhuluma kanjani nami? Yini lo ikhuluma? Malume yalazi iqiniso malume. Wemshanami. Malume. Ngisho nonyoko mshanami wazi wangena la phansi. Engakhulumi la ukhuluma ngigqolozela emehlweni. Sorry baba. Njengamanje la sisohlelweni. Usisikhona into azoyibhodla owamenza yona. Kunzima nokuthi umlalela azaqede manje ukhuluma. Manje usengiletha la phambili kwe-TV le. Ngimdala. Yindaba sasingahlali phansi na wemshanami ungazongicasule. Uzomlalela kodwa manje ukhuluma. Manje uphawula. Asayenze wentombazane ndina ngifuna ukuqophisana nawe. Nginenhliziyo embi mina ngadli ihlunguze selesene ungazongicasule yeso. Bafana. Bese wena uyangicasula ntombazane ungasho ukuthi ngivele ngisacaze yonke lento ngaphambili kwami. Ayikho into ozoyisaca wemshanami. Malume ungangivusela. Sorry baba, sorry ngicela ungilalele. Imina engikulethe la. Imina engikulethe la. Uyangibona mina uzongilalela ngisabi mina ihlungu yangisabi. Ungangiqolozele emehlweni angiqolozele malume mina ngisabi. Yalazi malume iqiniso. Hey ungangivuseni ngoshukela ne-BP. Ungangezi ngibe nesitiles. Wezwe usuqedile malume? Hey angakaqedi kwentombazane uthi angithathe manje shuthi wena ozobhodla la. Hey wentombazane endini. Asilalele wena ke. Uyabona mshanami wentombazane endini. Wakaba wona ntombazane endini. Mina sibongo ngacela. Wakacela ucela osanda nokwenzani ucela konuka. Uyangazi mina. Uyangazi nawe wentombazane endini. Usuqedile malume. Ngibona yona ndoda ndini. Uba wona ndoda mpini. Baba usuqedile. Ayikho into engiyiqedile. Ayikho into engiyiqedile. Musuqedile uzongitshela. Hey uthi angithatha ugwayi wami lo ngubhemayo. Hey musuqedile uzongitshela. Hayi awukhuluma entombazane endini. Khuluma. Cela ungilalele baba. Khuluma ungangicasuli kodwa yes. Okay baba kulungile. Cela ungilalele. Ungizwe kahle futhi. Ngiyakuzwa ntombazane. Angiyisabi ihlungu zeselesele, angikusabi nawe. Uyazi ukuthi angikubhamaze uNkulunkulu cela uqhubeke ungilalele. Ngiyakuhlonipha baba. Ngiyezwa. Umdala kunami. Ngiyezwa ntombazane. Bathi ngicela ungangisabisi ngayi yonke lento siyibalile. Ngiyezwa ntombazane ngiyezwa. Kodwa cishana amalayithi la. Awekho amalayithi azocisha baba. Okay, yinhlansi lezo. Phinda lokho. Okay. Noma ngabe inhlansi ngicela ulalele. Awuzile kuyinhlansi, awuzile kwizinto ezikhanyisiwe. Hayi ngiyakuzwa. Right. Uze kumina. Ngithe mina ngicela uhlale la, ulalela umshana wakho into azoyibhodla kuwena. Ukumlalela uzomlalelela ukuthi umuzwe. Right? Mase uyaphendula, mase unika ithuba lokuthi uphendule. Because njengamanje busy uyanhlanhlatha ushona le nale ukhuluma ngendaba zamaselesele ukhuluma ukuthi awubuka emehlweni awuyilaleli into engithi mina ilalele okuyiyona oyizele la kulama camera okhala ngawo oyizele la eyokuthi uzolalela usisi lo. Mina nginduna yensizwa emakhaya. Induna ophethe insizwe emakhaya. Ningehlisa isithunzi nizongibukisa la. Sizobukisa malume ngamakamera. Into niyenza lo ubhodla into wayenza kumina ngisayingane wamzwisa ubuhlungu angimzwisanga ubuhlungu
Emark, ngicela Angizange ukucheck. ngiyenze. Alright, ngicela ukucheck. Ucheck Kwangenzeki yini ukuthi nisale nomshana nobabili umshana mebuya esikoleni? angikaze ngiyenze leyo nto mina. Uyawuza umbuzo uthini baba? Yeah. Uthi umbuzo kwangenzeki yini usale nomshana nobabili kungabi khona umuntu omunye egcekeni? Akaze yenzeke lento ngiyayiphika mina leyo. Wawuhlezi ungekho. Ngangihlezi ngingekho mina. Okay. Hawu malume. Lalela-ke into esho umshana. Thula mshana. Angithi uyayiphika. Angithi uyayiphika uthi awuyazi. Lento ayisho. Mlalela Malume. phela akhuluma aqeda. Angithi ufuna ukukuvezela ubuhlungu bona. Ayikho. Benda le. Malume. Khuluma ke mshana Ngicela ungilalele malume. Ngila malume ngizobhodla. Ngizobhodla malume. Ngangina 9 years malume. Ubhodlani ngento Ngibuya esikoleni malume. Kungekho umuntu ekhaya ugogo engekho ukhuluma into ensimini. engekho. Kukhona wena ekhaya malume Uyangisukela, obuwena mshana, kuphela umuntu uyangisukela. ongasebenzi. Uyangisukela mshana. Angikusukeli, Ucabanga malume, ukuthi ngiqinisile. Insizwa lezi engiziphethe zingathini bese zizela Malume uyalazi iqiniso malume Ayikho into angidlali engiyaziyo, ngawo. mshanami. Ayikho Wena into ungidlalisa udlala amabele ngami, mshanami. malume. Ayikho Malume into ungidlalisa Mshanami, amabele. ayikho lento oyishoyo mshanami. Ungibukisa Noma la ukuthi ekhona abathini ufakazi abantu wami, abangithembile, malume. mshanami. Abangithembile bese beza lamanyalo washoyo. Akona Angizange amanyala ngiyenze malume lento, mshanami. ngiqinisile. Baba oyinduna yeyinsizwa. Ngiyinduna ngempela. Kulungileke induna yeyinsizwa. Silala sikhona. Uyaphila. Ngiyaphila. Awukazi ukwenza. Kulungile, asikuphoqa ukuthi uvume. Mungakwenzanga ukwenzanga. Angikwenzanga ngempela mshana. Mungakwenzanga ukwenzanga. Angikwenzanga. But ke thina sithi kuwena usisi uzile la uzobhodla. Asikho isidingo sokuthi umlwise, asikho isidingo sokuthi unyuse umoya. Abhodla ukuthini ngento engayazi. Alright, Ngicela awuyazi. ukukhumbuzisa malume. Mnikeze ithuba umlalele, akhiphe yena njengamanje ufuna ukusizakala ngoba ufuna ukukhuluma. Right? And uma unephutha uzoxolisa kuyena ngikuthembisa lokho. Angeke uzohambe la ungaxolisini. Ayikho into ayikhulumayo. Into engayenza nje manje ngamsacaza ngisho kule nhlanze lezi khona la ezingikhanyisa. Wemsacazi uzoboshwa. Msacazi. Usho ukuthi ungashaya uboshalane nje la ungaboshwa wena. Ngento engayazi engekho. Umshayelani pho? Umshayela ukuthi ukhuluma amanga. Ukhuluma amanga. Iqiniso malume. Lapha bezwa lento nondlovu beza lento into engayazi mina. Isithunzi sami usidicelela. Bese uyamsacaza. Ngimsacaze nawe. Ungaboshwa. Ntombazane endini. Wena ngeke sehle mina baba isithunzi sakho ngeke malume. uhloniphe. Angeke ungenze lutho mina. Ngizokusacaza kwawena ngoba ningikhuluma into engayazi. Mina baba ngeke Malume. ungenze lutho. Kunalokho ke. Mina into ongangenzela yona. Ukuthi Ukusheshise, uma ntombazane. kuukuthi uthi awunalo icala. Kulungile. Lalela. Ungiphendula imibuzo mina ngizokubuza yona. Kuba kuphela uma uqeda usuku uhamba. Yebo mshana. But ngizokutshela kona la malume ukuthi Black Life TV ayisebenzi yodwa le show isinesikhashana ikhona sesixhumene namaphoyisa ngoba kuyenzeka kube khona icase engaphezulu kwamandla ami. Muhlula mina. Uhlulo ukulalela mina. Sizobe le case esidlulisele emaphoyiseni. Sizwana? Yeah. And lokho uzokuyisa kephi ukuthi phela Khuluma amaphoyisa ahamba iqiniso. umgudu wokuthi alandele iqiniso njengoba linjalo azalithola. Yes. And angeke uqambele mina amanga uwine uphinde uqambele amaphoyisa amanga uwine. Ndodakazi. Sendifuna ukungibizela amaphoyisa manje ndodakazi. Sizowabiza baba mukwenza kube nzima ukuthi usilalele. Asisho ukuthi vume icala ongalenzanga. But sisilalele. Uzwe. Mase uyaphika la uphika khona ubeke izathu nawe zokuthi uphike. Uvumelekile ukuthi uyivikele. Yebo. Bathe kuvikeleni kakho musa phela uqamba amanga musa ukusilwisa musa usithembisa induku musa ukusisacaza. Yeah. Ake ngikhulume kanjena ndodakazi yami ngiyezwa kodwa mase ningibizela amaphoyisa ake ngikhuluma ongaphakathi kumina ndodakazi yami. Ndodakazi yami wena ndodana ongidividiyano nale nhlanze zakho zala. Umshanami kona bengihamba naye ngimfice ehlambeke endlini ngesimo sokuthi nami ndodakazi yami umuntu wesifazana angizange ngibe naye nasekukhuleni kwami. Usisi wathi ehamba emhlabeni wangishiyela ne-TV. I-TV ngingaze ngibone i-television. Uyawubona umabona kude. Kusho ukuthi mengibona bephethe ama-chips bephathele abantu bami sengiyafika umshanami uhleli yedwa nawo umshanami ngimphathele ama-chips kanti babuye benzele emgilingwane bahamba nabanye abawu-girlfriend Cela imic bese emlonyeni.
bamba nabanye o-girlfriend bakuthi nithi o-girlfriend angithi kusho ukuthi-ke ngibone belele bethintana kanjalo ngaphatha ama-chips bephethele nama-chips noshokoledi lento ekuthiwa oshokoledi nami ngiphathele umshanami kusho ukuthi bengimfica umshanami kanti uhleli yedwa bese ngiyamthintathinta imababa ususimoshela isikhathi esingaka kusho ukuthi ucathi siyadlala la sonke lesi sikhathi uyabhoka ubala amaselesele wena uhlihluza amaselesele usho yonke lento eshoyo ngento yaziyo ngicela ukuxolisa kumshanami nawe ndodakazi ukuthi nodadewethu bandlale khona ngicela ukuthi nawe umshanami bandla ngixolele okay ngicela ungenze ngi-understand ukuthi labantu ababuka ku-TV babethinta ingane ina-9 years 10 years amabele labantu ethi babe no-girlfriend babethinta ingane ina-9 years kusho ukuthi nami ngakhohlaniswa umngane wami ngongazi ngoba nami ngikhule ngingenayo i-girlfriend umngane akho akaze athatha isandla sibeke emabeleni intombazane cela ungamfaka umngane sikhuluma nawe la baba enkulu inhlonipho kusho ukuthi ngadidiseka nje ukudidiseka kwasemhlabeni endodakazi yami ngicela ukuxolisana kumshanami bandla ukuthi angixolele nosisi wami le khona angixolisela ngizozama mshanami ukuthi ngithenge amajubane amabili noma buya exameni ngizothenga ngixolise kumshanami unesibindi malume sebangazi omakhelwane kudliwani le khaya ungangilaleli uphika awufuni ungilalela ngisho usulivumile icala lakho ngiyavuma mshanami ukuthi ngenza iphutha ngokudideka ngilalela ndodakazi yami ngiyazisola manje ngilalela-ke ulaleleke umonakalo owenza empilweni yakhe yezwa ngaphambi kokuthi usho lento yamajuba nayo yonke lento eshoyo yebo ngicela nje ulalele siswami usevumile-ke umalume okade esithembisa induku la ukuthi wayenza lento ngicela kumvezele umnzima kudlulise kubona nobuhlungu bonke malume ngizwisile ubuhlungu kakhulu angifuni ukuqamba amanga ukungithinta kwakho wangenza ukuthi ngimsaba umuntu wesilisa malume kumanje ngisamsaba malume mshanami wangiphendula malume engazalwanga kumuntu wesilisa wangenza ukuthi ngithandane nabanye abantu besifazane malume kunjenje malume kungenxa yakho mshanami wangisabisa malume uxolele mshanami cela unosisi le khona mshanami uyabona ngiyazehlisa mshanami malume uyakwazi ukulalela kodwa ngiyalalela mshanami ngiqhusha ubuhlungu nami benhliziyo manje ngiyacela malume ngezwa muphindle malume lempilo engiphilayo angiyithandi ngiphila lempilo engiphilayo ukuthi ngibe isikheyi ingenxa yakho malume ngiphila lempilo ukuthi ngithandane nabanye abantu besifazane ingenxa yakho malume ngoba ngiyabasaba abantu besilisa ngasaba that day one uqala ukungithinta amabele malume ngingazi ukuthi yini amabele ngoba ngangisayingane leso sikhathi malume kuko konke okwenzile kumina angizange ngikuthande awuyobe mshana ngiyafisa ukuthi nami ngibe nomndeni wami ngibe nezingane ngishade kodwa akwenzekanga ngalendlela ekwakufisa ngayo uma wami awuyobe malume uyalazi nawe iqiniso uma washiya wakuthini kuwena ngiyaxolisa mshana kamalume umalume uzomazama ngawo konke okusemandleni athenge okuyisilwanyazana okunjenganembuzi nezinkukwana ezimbili malume yebo ndoda cela uqale ngokuxolisa akuyeke imbuzi ngiyaxolisa mshanami ngixolisa kakhulu mshanami nodadewethu le khona ngiyaxolisa kuyena ngoba phela nodadewethu wayekade ethe ekukhulisa umncane esakhule ethi ucela ukuthi ube isibonelo kokhula nabo umshana umalume wakho wenze iphutha elikhulu ucela ukuxolisa na kudadewethu le khona ngicela ngixolele nakuwena mshanami esaphila kanye nawo ungixolele kakhulu mshanami malume ngaxolela ngokaNkuluNkulu kodwa kumele ujeze malume ngoba manje sesizobasabo malume sekuyofanele ngixwayise nabanye abake baba nenkinga efana neyami bathula njengami mina ngathula isikhathi eside 20 years ago ngithulile nemfihlo eyayenziwa umalume wami endlini phakathi ekhaya lami
ungixolele kakhulu mshana nami, ngizozama ngawo konke okusemandleni ami ukuthi njengoba ngisho ukuthi ngithenge isilwanyazana esithile ngixolise kuze nomakhelwane bangasizakali, sizoxolisa siwumndeni la ekhaya bese sibiza omakhelwane namajuba kuthi kudle thina sixolelana sodwa la. Manje malume ngicela ukubuza ukuthi wena ngoba uthi uzoxolisa uthenga omajuba uzokwenza kanjani lokho ekubeni wabamba umshanakho endaweni engafanele ngabe wambamba kuyona? Futhi malume okunye uxolisa kwakho ngiyakuxolela kodwa fanele uhambe uyoboshwa ukuze ngoba uzokwenza kwabanye abashana bakho lokho owakwenza kumina malume. Malume ngicela ukucheck unazo ingane zamantombazane. Ingane anginazo mshanami, anginazo. Okay malume, nje ubugxuma-ke ugibele entabeni uyiphika indaba wazosiveze nokuthi uyinduna ey'nsizwa. Njengamanje-ke uma ugoduka uzofika ume ey'nsizweni uthini? Isithunzi sami sehlekile, siphelile sonke ndodakazi yami, siphelile sonke isithunzi sami. Angazi ukuthi ngizobukela ubani insizwa. Kodwa ngiyafisa ukuxolisa kakhulu kumshanami. Okay, kubalulekile njengamanje umshana. Yeah. Kulungile-ke malume-ke. Hhayi, mina ngiyaqala ukuhlangana nomuntu onje. Malume angikwazi mina. Ukuthi usungaphika indaba oyazi uyiphika ugelekeqeke nje impela uzosithembisa induku. Awu ngiyaxolisa kakhulu ndodakazi. Indoda malume, ngokwazi kwami angisiyo indoda, kodwa ngiyengizwe kuthiwa indoda misiyonile iyalungisa imisibone yonile ukuthi yonile. Umonakalo lo wenzile kumuntu wesifazane, hhayi umuntu wesifazane nomuphi. Iqiniso. Wasegcekeni. Endlini. Okukhulu nje kuyegcekeni ndodakazi yami. Endlini. Siyabonga ukuthi ulalele malume. Njengamanje-ke ngicela ukuthi ungithembise ukuthi uzolungisa izinto and uzohamba nayo umshana uhambo lokuthi aphole axole aphinde akwazi ukukuthemba ngoba wamonesa ingane. Yebo. Mhlasimpe ngabe unomuzi wakhe. Yabo nengane zami. Mhlawumbe ukucheck-a nje seswami uyabathanda abantu besifazane njengamanje usuyabathanda yeke ukuthi phela wafika kanjani kulesi sigaba sokuthi ugcina ubathanda but uyabathanda uyafisa ukuthi uqhubeke nabo. Sengize ngajoveka kakhulu angifuni ukuqamba amanga. Ngoba namanje nje angihlali nabo abantu besifazane, ngihlala nabafana isikhathi esiningi. Okay. So nje anginawo umngane womuntu wesifazane, umngane abafana nje kuphela. Alright, Ngihlala siswami. nabo naye umuntu wami lo ngimsho ukuthi owesifazane, umfana mina ngiyintombazane. Cela nje ukuthi ngikufisela inhlanhla siswami moving forward. Kodwa-ke sinohlelo la esilinikeza abantu abafike nesimo esifana nesakho asebehlala nento isikhathi eside ngaphakathi kubona. Kunohlelo i-counselling ozokwazi ukuthi i-attende isonto lonke. Uma usayidinga futhi ubone ngathi nodokotela uzosinikeza i-feedback yokuthi usakudinga yini ukuthi uqhubeke ukhulume naye. Ukuze ulapheke ngokomqondo siswami, ulale ubuye lokuyithemba nawe. Uma ukuthi usafisa uku-explore mhlampe uzama abantu besilisa uzizwe wanele yabo, ungabasabi, ungabi novalo. Asisho kodwa ukuthi enze njalo yabo. Seshola ukuthi njengamanje sicela uvume ukuthi sikunikeze lolu hlelo le-counselling. Ngabonga kakhulu Shem. Uzizwa kanjani-ke njengamanje uhlelo selihambe laze lafika la umalume wadlobela ndabaphinda wabuya futhi waxolisa-ke unayo indawana kuwena ethi ngelinye ilanga ngamxolela and ufisa i-Black Life iqhubeke ikusize ngokunye noma wanelile kulolu sizo sekunikeze lona? Ngibonga kakhulu ukuthi ngikwazile ukuthola lethuba lokuthi ngizobhodla ngalento kamalume angiqala ngimncane, so ngakwazi ukuthi ngibhodle ngize kwi-Black Life TV. Ngibonga kakhulu nje ukuthi ngikwazile ukuthi ukukhipha lento engiphethe kabi, sengizothola ubuthongo angibutholi, ngiyalala ngivuke ngo-1 kunalento le engiyibonayo yenzeka kumina ngayo malume. Kodwa ngoba sengizile la ohleleni ngizobhodla ngento engiphethe kabi, ngiyathemba ukuthi kuzokwehla, ngikwazi nokuthi ngimxolele umalume kuzo zonke izinto azenzayo kumina. Okay. Buwazivezela inkulumo yamaphoyisa, usafisa ukuthi uqhubeke nalolu hambo lamaphoyisa lokuthi umbophise mhlawumbe umalume? Sengizomyeka Nkosi yami umalume ngoba phela sekuyena kuphela umalume engisele naye. Kodwa ukumethemba mancane amathuba ukuthi ngimthembe umalume wami. Mancane amathuba. Okay, kodwa ukumxolela ngiyamxolela umalume. Siyabonga kakhulu siswami. Sibonga nje nokuthi-ke noma kwenza lokho akwenza, sibonga ukuthi agcina ngefinyelele ekutheni akudlwengule. Lokho kodwa kumenzi ukuthi abe msulwa kuyona yonke lento le. Sicela malume uqhubeke uhambo lokuthi umshana aphinde akuthembe futhi. Mbukele ekhaya. Khona ubusafisa ukusho malume?
Mshanami, nami Malume. ngibonga kakhulu ukungixolela kwakho mshanami. Engisho ukuthi mshanami Malume. impilo ayiqhubeke njengasekuqaleni Qaleni, mshanami. yebo, malume. Izinto ziqhubeke njengasekuqaleni. Umalume uxolisa kakhulu, ngicela umxolele uxolisa kakhulu malume. Ngiyaxolela malume. Okay, siyabonga kakhulu. Mbukele ekhaya, siyabonga kakhulu ukuthi uhlale nathi kulona lelo hlelo leli lapho sithi khona Bhodla uthola usizo. Hayi mbukele ekhaya, asazi ukuthi izinto ezikanje ziyolungiswa kanjani uma kukhona abantu abakwazi ukuphika into kanje umuntu aphike into eyazi. Kulungileke ngoba sesihambile sesafika la kwangazi ukuthi impela sesithola isisombululo futhi iyalungiseka indaba. Sicela ushare i-comment yakho lapho ulike usubscribe siphinde sibonane ngokuzayo. Lapho sithi Bhodla uthola usizo. Noma ngabe lowo muntu umsaba kangakanani uyazi ukuthi naye icala uzoliphika. Kodwa melazi ngicela ungithembe ukuthi singayithola indlela yokuthi alikhulume iqiniso noma yoboshwa once. Siyabonga kakhulu sihlangane ngokuzayo ke. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akhathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.